gonna heal you created, the light of the world, abandoned in darkness to die. Come on, as you speak. What a name. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Sinqoba ngalo bazalwane. Abahlabelela ngesizulu bathi nabangcwele basendulo baliphatha lelo gama laba udondolo. Ake sishayile uNkulunkulu wethu izandla. Ngale gama elingaphezulu kwamagama. The name of Jesus. Thank you so much. We may be seated. Ake ngithathe lethuba bingelela leadership. Ngizoqala ngomfundisi uNtuli, umndeni wakhe wonke, uChief Elder nefamily nama elder wonke, Chief Deacon nefamily yakhe nama deacon wonke, ma leaders wama departments, ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Aw. Dumela ra. It's good to see you. Umntwana la ikhalo bazalwane. We are always in touch. Use Free State kodwa hayi akangikhohlwa. Hlale ngithinta njalo. Yabona umuntu ma ekholelwa kuwe umbona ngokuthi akuthinte in good times, akuthinte also in bad times. Whatever is happening in his life, uyangi-update. Make busiseka ngizothola ngecall, "Hey Muruti, sengiyazi ukuthi kuhamba kahle." Futhi na noma kungahambi kahle, he will call just to get a counsel of the Father. Ati unrapedisi. Amen. Bazalwane, ake ngi-apologize for umamfundisi. Ningathi ukwatile. Niyaza kalova ngithi. Uno Elder Philip kanye nomama. Njoba nazi ukuthi we are going through this season. Besilokhu sisonke nje. Njoba ngifika ngisuka khona. Amen. Njoba ngifika late ngisuka khona. Futhi mangiphuma la ngibuyela khona. Ngojesu siyanqoba. Bengisashare nama leaders ngale mamkhulu. Sometimes when we are praying, si expect impendulo ngendlela yethu. Bese uNkulunkulu aphendule ngendlela yakhe singasaboni ukuthi uThixo. Bengibatshela ngale ngithi one of the things ezingenza ngikholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona kule ndaba kaElder Phil. Ngimangazwa nayi attention esinikwa odokotela. If odokotela bazokwazi ukufonelana ebusuku bavusane. Yabona nje, and make sure ukuthi they always update us. Yabona mamzanele sihlale sisho sithi public hospitals kwasha kwacima. Siyazi ukuthi uElder Phil has got his private doctor, but udila also nalaba baku public. They communicate even through the night.
nathi basifonele yena lo besinaye aphinda avusa abanye because kunezinto ayilindele kubo. Uvele wasitshela nasekuseni wathi ningakhathazeki lo zayo sengimbriefile uyazi ukuthi uzofika enzeni. Uzunakwe nama security guards. Tengihleli lezi security guards lavula umlanyokhe ewindweni lathi kwenze njani bo baba and bekungena drama nje lathi are you okay sathi we are okay wathi ayingiyambona lo baba uyagula ngicela ukuma nani emkhulekweni sathi khuleka ndoda mina ngikhuluma ukunakwa from kuma security guards kuze kuyofika kwakodokotela and mase ngingedwa ngamkhumbula uNkulunkulu ngikhuleka last week wathi you will see me kwi dimension ongakaze wangibona kuyo. Then ngathi ke umi presence yethu izwakala esibhedlela kusho ukuthi asihambi sodwa. Sihamba nengadlangala uNkulunkulu waseCalvary uJesu ophilayo. Hayi bazalwane asinagama kodwa siphethe igama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Bakithi ayikho into ebesokola ngayo ndodakazi. Kugijima bona mana ama wheelchair yibaba basifune ngize ngimangale ukuthi enhle kwenzakalani la. But all I see is the Lord. Amen. Ngizoyezwini bazalwane ake ngisho nje ukuthi ngiyagowisha kwasha abantu bezwe. Ngiyagowisha ngazi noma uNkulunkulu udila nani ngendlela adila nami ngayo. Kodwa mina zwani ngiyagowisha. Umlayezo engizowushumayela namhlanje uinspire isifundo engiphezukwaso kuBible wise. When we talk about understanding your ministry, knowing your ministry, and esidila ngama gifts of the Spirit currently, sizoqala kule Tuesday ezayo we are talking about miracles. And while I was busy meditating upon the word, when I dropped something in my spirit ukuthi angizokhuluma ngebandla ngesihloko nje esithi when heaven intervenes. When heaven intervenes. Bangakho abakholwayo ukuthi liyangenelela izulu. Endaweni thina la esingafinyeleli khona izulu lenze njani bazalwane? Kodwa wangigive uThixo. Ngolesine wangigive wangisolve. And angikwazi ukusolveka ngedwa nginishiyeni nje. Nami ngicela ukufana noPaul uma ethi ngakwamukela enkosini lokho engininika kona. Ningipromise ukuthi nizokwamukela ngentokozo. Ake ngibona abazalwane abazokwamukela nami ngakwamukela enkosini. Bese uyishayela izandla ukuthi nawe uzokwamukela. And again, don't shoot the messenger. This does not come from me, from above. Ngicela ke sifunde lamazwi encwadini ezimbili. Bese ngiyaxoxela ukuthi iqalaphi le ndaba. Ngoba lento bengizoyishumayela sengiqala ngenzansi ngikhuphuka naye angisaqali phezulu ngokwama notes. Psalm 91 verse 1 only. Bese siya ku Isaiah 40 verse 31 only. Psalm 91 verse 1 asimthole masinyane ngesilungu simthole ngesizulu. He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Ithini mawuyifunda ngeNew King James? He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Bese ke wena uyavula uIsaiah 40 esafunda lo wesizulu uPsalm 91 ngicela sifundele ngesizulu masinyane wena uye ku Isaiah 40 verse 31.
Yena owakhile ekusithekeni koPhezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla. Yabona ngiyayithanda ngesizulu ngoba ibala izinto ezimbili. Owakhile ekusithekeni nohlezi uyakha bese wenze njani? Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Yes. But those who wait on the Lord shall renew their strength. Yeah. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. Yebo. They shall walk and not faint. Ngicela lapho sinote kunalezi zinto ezu3. They shall mount up, they shall run, they shall walk. Kodwa ungayikhohlwa ungayineglect lethi they will renew their strength. Asithole ngesizulu. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Yebo. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bengakhathali. Yebo. Bahambe bengapheli amandla. Ngicela uhambe nami. Bayathola amandla amasha. Lisho njalo ngithi. Yebo. Bese lithi bakhuphuke ngamaphiko njengezinkozi. Bese lithi bagijime benza njani? Bengakhathali. Bese kokugcina bahambe bengaphela amandla. Iqala lana ke le ndaba yami sesivumelene noThixo ngiyokhuluma umlayezo awubeka enhlizweni yami othi when heaven intervenes. Ngihamba ngiyokhuleka ngiyabuya ngiyalala. Usenginika umbono mangede. Kulo mbono wami nginabantwana bami bemedia team. Ngiyashumayela. Uma ngishumayela bona baya recorda. I am so excited ukubona lento eyenzeka la. Size siyavumelana nezingane zami ukuthi lo mlayezo uzohamba uyezizwe. Bese ngithi kubo ke before uyezizweni ngizobiza ibandla lonke. Bese ngilidlalela lo mlayezo ngushumayela. Maniqeda ke bese nina niyawusabalalisa. Sivumelane nje. Kwangathi ibandla ngiyalibiza sisendaweni efana nale. Kunento la phambili esabu computer, sabu laptop, because it had a big monitor. Naloko kunye ngiyabona ukuthi okay, imiqhafazo yakhona. Ngithi mina ibandla lingeneke lapha ngizodlala umlayezo. Uma sesibuya singena ukuthi kuzodlalwa umlayezo, the monitor ayisekho. Kusele nje lento ewumqhafazo. In other words, le screen ekufanele ibandla libone kuso asikho. How uma ngisamangala ukuthi kungani screen singekho? Kungathi kuba khona ongichazelayo kodwa ngimboni. Uthi kimi uzoba nenkinga uma wena uzimikisa. Into ekufanele uyenze wena hlala kuye. Wanginika uPsalm 91. Wathi inkinga yenu niyaziveza ningakavezwa.
ngathi mina kanjani manje? Wathi hlala kuye. Wathi abantu abakuye basemfihlakalweni kuba ngathi ababonakala, kanti yena uyabasebenza esemfihlakalweni. Wathi kuyingozi ukuvela ungakavezwa, nokuthi uvele ingakaqedwa indaba emfihlakalweni. Those who dwell in the secret place. Sinaba abashumayeli kodwa siyashoda ngabe emfihlakalo. Anganoma ngisethokoza yini namhlanje. Sinabo abadumisayo kodwa siyashoda ngabantu be secret place. Lento ayiqali ngepublic kodwa ikala kuphi bazalwane? Lalela church. Uyakha bese uyahlala. Ingozi esiba nayo zwane, waba nesemone eyodwa uyasuka bese ufuna ukuyovela. Mangabe bekufanele ngisize umuntu okuministry, msukujabulela ukuvezwa abantu. Ngoba abantu bangakuveza namhlanje bakuswitche off kusasa. Jabulela ukuvezwa yilo wazana naye emfihlakalweni. Noma abantu bengasafuni ukukubona, you will forever be on the public. In other words, if you want to see God intervening, be a person of a secret place. Oh, acishe ngahlabelela kanti anguphiwe. Ngengezwa ozwane bathi ukuhlala kuwe kumnandi futhi kunokuphila okuphakade. Inkinga yami lamalanga bonke abazalwane into abayenzayo bafuna ukubona. Ngithekini ngikwamukele enkosini loke nginika kona. Wenza into encane ufuna ukubona. Ngicela ukungasahambi nabantu abachazwa ukupost ama-plate ku social media. Kodwa abantu bemfihlakalo, abantu abasebenza noNkulunkulu la kungabonwa khona. Can I tell you something? Angeke uhambe naye emfihlakalweni akuyeke in the public. But inkinga yabazalwane bafuna ukumyeka emfihlakalweni bese bamfuna uma sekugcwele isixuku. Ungabi umzalwane we-entertainment. Ngicela ukutshela abashumayelayo ukuthi asiwe ama-entertainer. We preach Christ and him what? Crucified. And ukuzazwakale kahle lo Jesu esimshumayelayo siyakha bese siyahlala. Enye ingozi elder, sisuke emthunzini kaSimakade sifuna umthunzi wabantu. Akunankinga ukuba namamento nama-leader nabantu abasikhokhelayo, kodwa ngicela ukukutshela ukuthi akusumthunzi wabo ozokunika amandla. Owakhile emthunzini kabani bazalwane? Owakhile emthunzini kabani? In other words, what I'm saying to us, Mahlalela, it is dangerous to be under the anointing of a man ungekho emthunzini. Kuyingozi
kuyingozi lababakhe uliyamande lebosaya kuyingozi ukuhlala emthunzini wabantu sigijime nabo papa sigijime nabo men of God kodwa singekho emthunzini kaSimakade rada bangabi khona abantu kodwa sibe semthunzini kaSimakade hayi mina sengiyashumayela kithi ngathi singabuzana ukuthi wakhephi ngoba inkinga mawakhe emthunzini womuntu mhla umuntu ekuphoxa sibona ngokuthi kuphele nengoma ihubo lendumiso abantu abakhe emthunzini wabantu uma abantu bewa nabo bayawa but mawakhe emthunzini kaSimakade uyakwazi ukuthi nabawayo bese uthi Lord have mercy kwangathi ngingabuza ngingajahanga ukuthi wakhephi kuyingozi ukwakhe emthunzini webandla ungekho emthunzini kaSimakade uyabona nje mawuthi yabheka kulamalanga bonke abantu baqhoshelana ngamabandla everyone is trying to make ichurch yakhe ibe yinhle ngoba ufuna ukuattract abantu nabantu abangabheki ukuthi la ngiyakhona okabani umthunzi bagijimela nje ukuthi ibandla lihle ibandla likhulu kodwa mawuthi yabheka nakulelo bandla akekho umthunzi kaSimakade owakhile emthunzini awufunde mntanami lapho ngesizulu nje owakhile kuphi ungifundele nje ungisheshisele yena owakhile ekusithekeni koPhezukonke ngiyalithanda leli lithi wakhe kuphi nohlezi emthunzini bazalwane asike sibe ibandla lasekusithekeni there's nothing wrong about having a social media but nezinto esivezayo ku public akube izinto ezakhiwe kusithekeni na kunalento le ngale ngithanda malithi those who wait on the Lord mawubheka la kune contrast ekhona it talks about waiting on bese likutshela ngama results of waiting on when you wait on lithi number 1 you will renew your strength in other words abantu bemfihlakalo abahambi bephelelwa amandla uyasivuselela sikuye ubani othele indlela ilula ngeke zohlabelela kahle athi nobody told me that the road will be easy but I don't believe that you brought me this far ayibazalwane akashiyana endleleni ende phela uma bekuthiwa you are waiting bongeke uwadinga amandla ngoba vela wenza lutho lento iveza ukuthi yonke into oyenzayo uyenza ukuye that is number 1 bese lithi iBhayibheli man mina ngimangazwa ukuthi kuthiwa they are waiting but kune walking engiyifundile lapha how can you wait and walk at the same time ngimangazwa ndodana ukuthi they are waiting but kune running eyenzakalayo in other words abahlala kuye emfihlakalweni uyakwazi nokubanika ispeed bekuye ugijima ungaboni ukuthi uyagijima I'm releasing a grace over your life khona abantu ozoba overtaker in the mighty name of Jesus khona abantu ozoba overtaker khona ispeed esizayo ngoba lithi iBhayibheli you run
Nkosi ngisize mina. Lento zwane ingifundisa into ethi uNkulunkulu bethi kimi, heaven can never intervene uma usasenawakha amandla. Heaven will only intervene uma wakha amandla phela. And kumnandi ukuphelelwa amandla uhleli kuye kunokuphelelwa amandla uphakathi kwesixuku. Anganoma ngakhuluma eThokoza, kukhona izinto esingakuyeka ube sesontweni kodwa usuke kuye. Mawungangikholwa asivakashele endlini kaAdam. Waye phakathi esontweni. Kodwa mayehla at the cool of the day, lithi iBhayibheli umbuzo wathi, Adam ukuphi? Ngoba khona abantu abaduka sinabo la. Baduka bedumisa, baduka beshumayela, baduka abazalwane beshaya uamen njengani. Kodwa izulu malibheka lithi ukuphi? In other words, kunabantu abaduka besesikhundleni. Enikiwe isikhundla ewuhela. Enikiwe isikhundla ewumdikoni. Kodwa izulu malithi liyabheka lithi wethemba. Where are you? Hayi mina ngicina ngizoshumayela. Msukulahleka ukhona. When heaven intervenes. Yabona mawufunda lencwadi ka Isaiah 40. Mawuqala evesini eliphezulu. Alifihli into yokuthi insizwa ziyaphela amandla. Insizwa zathi njani? Kodwa abamethembayo. Yamkela amandla amasha. Ngithi yamkela amandla amasha. Yazi kukhona mamkhulu njoba ngishumayela nje. Kukhona abantu abaseva ngoba sebaqeda icala. Amandla kade aphela. Ukuthi sebenzele ukuthi umfundisi uzothini. Ngizothi yamkela amandla amasha. Lento ayingabi ngomfundisi yamkela amandla amasha. Yebazalwane, can I tell you something? Uzathina. Ukube ngingomunye wenu kuloko esidlula kuko somndeni ngaba ukho la namhlanje. Kodwa ngiyamangala sithi sikhala sibe sithola amandla amasha. Power to preach and power to give him glory. Kahle kahle kwangathi ngingambheka emehlweni uSathane even right now bese ngiyamtshela ngithi how excellent is my God. Bese ngithi Jesu ngiyakuthanda ngoba ulungile. Bangakhi abangatestifya nami namhlanje. Ke sitshela uNkulunkulu wethu ukuthi baba umuhle. Ake nje simshayile izandla, ke simnika udumo. Sithi baba kuko konke esidlula kuko. What a mighty God we serve. Akabi muhle ngoba esipholisa izifo. Muhle ngoba enguThixo. They wait, but there is running somewhere there. There is walking somewhere there. There is flying somewhere there. Kwangathi ngingatshela umzalwane we-secret place la. Usazondiza njengokhosi. You're gonna fly higher and higher. But into engifuna ukucela kuyo ungahlukani nomthunzi. In other words, ungaphuma ebantwini nabantu baphume kuwe. Kodwa msukuphuma emthunzini. Bese ngitshela abantu besonto
bakhona abantu besonto. Ubani owathi masiphume esontweni siphume emthunzini? Sengikhuluma nabantu besonto, uzwile uphendile amen. Ngoba sinale nkinga gokomthembo kungazothi uma sishiya amasonto sishiya uThixo. Kanti nje siyaphuma esontweni sibe lokhu sisemthunzini. When heaven intervenes, abona ngifuna siyothandaza sonke la endlini, sizothandaza. I believe each and every one of us kunendawo la ufuna khona izulu lingenelele. Uma wazi ukuthi kunendawo la amandla akho angasasebenzi khona, imali yakho ayifinyeleli, ulwazi lwakho alisafinyeleli, sizothi uNkulunkulu ungenelele. Angithi niyangizwa? Sizothini? Uyabona njoba ngiyofundisa ngama miracles, ngidiscover ukuthi ibandla Pastor Ntuli liyamlimita uThixo. Kuba kwangazothi ibandla la ngalesikhathi alinamandla. And this church is powerful. I'm talking about the church of Jesus Christ. When abazalwane they think miracles, bacabanga ukuwa esontweni. Oh, today God, miracles were happening. Bekwenzakalani? People were falling. People were rolling. Kanti when we talk about miracles, sikhuluma ngento engale kokuwa. Kuyokusizana ukuwa uvuke and you are still the same. Kukhona izinto uNkulunkulu azenza abantu bangawanga, kodwa kube ama miracles. Hayi mina ngifuna siyothandaza. Hawu Nkosi yami, ngisize. Uma uPeter eboshiwe, according to Acts chapter 5, uma beboshiwe, ikhulu zidinekile, and the aim was to kill them. Ibandla liyathandaza. Into engiyithandayo uPeter kawanga. Aphela uamen kwabathanda ukuwa. You know. Kereketa uMakaza ntathi. Kunabazalwane abane speciality sokuwa. Yabona nje nenceke uma ithandaza seyiyabaza ezodlalela kuba bazowaqala and benze lento ivele ibe lula nakwabanye. But mina ngimangaza ukuthi when Peter was delivered, there was no falling, but heaven released an angel ukuthi amandla akhe wakwazi ukuvula iselo ngene kuzo, kodwa ingelosi yehlisa anganomanya ngizwa ba izulu lenze njani basalwane, lehlisa ingelosi yavula wathi hamba uyoshumayela ndoda. Kukhona umuntu ola uvalelekile. Receive that miracle in the name of Jesus. Heaven is about to intervene. Mamkhulu, when heaven intervenes, kuvuleka namatilo ngahlulo omkhulu bethu. In other words, when heaven intervenes, uyophumelela nala kwawa khona uyihlo. Mina ngifuna siyothandaza. In other words, akusi miracle uma ungawa umthandazo ungaphendula.
understand what I'm saying? Uma ungawa kodwa singayiboni impendulo bekungama gymnastics. And discover ukuthi bandla likhetha uku-embrace ama-gymnastics layeka into yamampela. Hayi man, anganoma niyangizwa bazalwane, namhlanje thokoza ngizokwehlisa into yamampela. Izulu lizongenelela abantu bengawanga, ngizwa kuqaqeka insimbi. Ohlabelela kahle wathi there is power in the name of Jesus to break what? Every chain. Bakithi niyawazi ama-miracle. Niyamkhumbula uPaul ekwenye island thizeni, iBhayibheli malikhuluma ngokuthi bekuneyinyoka lapho kwakaziwa ukuthi mayikulumile iminute iningi uphila, kodwa lithi iBhayibheli yamluma uPeter wathi wayishake wathi to the point yokuthi abambona besazi istory senyoka but he is a god. Those are the miracles we are talking about. Ningawila nanqeda next week siyancwaba. There must be a miraculous deliverance and miraculous healing. Heaven is about to intervene. Amen zethu sonke esila. Heaven is about to intervene. Undodakazi wami ukhothe umfazi womfelokazi, amadodana akhe ayeyodayiswa ngenxa yokuthi indoda umprofeti, man of God, ushiya ikweletu. Man of God, ngizoyiphinda le, man of God ushiya umndeni kuphi? Ngoba nakhona ngeke kukusize ukuthi uvuthe kwesikamoya kodwa ube useless empilweni. Askizi ubani man of God? Uma umprofeti ethi hamba boleka izitsha wena namadodana akho ningene endlini, angizwanga kuthiwa lo mama uwini, kodwa nje walanda izitsha wangena endlini, then there was an overflow. Nomunye yilo wempushana owathi ngineflower nje encane yokuthi ngidle mina nomntwana siwe, wathi umprofeti iqala ngami. Wo, ukube bekuwabo mama basethokoza ngami, ngabe sesimbutha phansi. Kungcono ungawi kodwa wabona amandla, bese uyahlabelela uthi ngiwabonile amandla akho ephuli chokwe besibongo ngiwabonile amandla akho usishosha
Uthi mina be a man of a secret place, not a man of a secret brotherhood. There is a difference between a secret place and a secret society. Lamalanga siyashoda ngabashumayeli be secret place. Kugcwele abashumayeli be secret society. Ngakwamukele Nkosi lokho kahle kahle mamkhulu kunabantu ekufuneka sibadilivare ngoba bayakhothama kuma altar arong. Ama altar phethwe amadoda we secret society ekufuneka sibadilivare bese siyaba aligna noNkulunkulu wasekusithekeni. And discover ukuthi to be a member of a secret society will cost you something. But to be a member of the secret place, he paid it all. You don't have to pay anything. Wathi magelenga, wathi kufesi. Manje umbuzo uphethana. Kwamanye amabandla kuyaphethwa. Umbuzo uphethana. Yena efesini. Lama miracle enkhuluma ngawo. They will give you power to triumph over demonic opposition. Ingaki iBhayibheli lithi asibambananga nanyama nagazi. Silwa nemimoya nababusi. Ezinye izinto bazalwane mele siyinqamule emkhathini. Sikhuze kwelikamoya sidile nazo. Kwelikamoya siwise kwelikamoya. Yazi ngifuna ukufunda lamavesi awu2 masinyane bese siyathandaza. Bangakho abakholwa ukuthi bazowabona amandla. And my prayer for you, makube ne-intervention yesu to meet your special needs in this physical world. Akakwazi uNkulunkulu ukuhlangabezana nezidingo zethu zikamoya ayekeze nyama. Bake bahlabelela bathi uyasondla, uyasigcina, umalusi siyamazi. Mayefika kuJohn chapter 10 athi I am the good shepherd. Malusi omuhle osimikise emadlelweni. Bazalwane uhlangabezana nezidingo zikamoya ahlangabezane nezidingo zenyama. May the Almighty God break every spirit that brings poverty over your life. In the mighty name of Jesus. Every demonic power that oppresses your finances, I come against it in the mighty name of Jesus. You are rising in strength and power. You will afford things you never thought you will afford. Egameni lika Jesu wase Nazareth. Yebazalwane, you're gonna have more than enough. uNkulunkulu akasibizelanga ukuthi sizohamba stela, kodwa ubizele thina ukuthi siyosiza abantu. Livangeli lakuhlupheka ngimelana nalo. Usazonibusisa uNkulunkulu insizwa sami. Yabona nina nisendaweni right. Kodwa when it comes to God, no manga business, you need to be genuine. You need to be straight with him. And God is going to bless you. Futhi wena usazobusisa uThixo. Usazobukisa ngento azoyenza, but be genuine. Be genuine. Be genuine. Bazalwane, lo nkulunkulu esimkhonzayo, he's a faithful God. Angeke siyeke sihuzuke sibe sivuthe. Hey, ngathi
God is about to do it. Ngicela nje umuntu oyedwa uzongifakazela nje akanika uNkulunkulu udumo ngento azoyenza empilweni yakho. Uyabona ngikhulumela amagama awuwanga. Wait and see what the Lord is about to do. When heaven is about to intervene. Sometimes kumele simtshele uNkulunkulu sithi baba ngenelela. Asikwazi ukuopposwa amademon. Do you know ukuthi each and every demon line assignment empilweni yomuntu? Elinye nje li-assignela ukukuncintsha ihappiness. Uhlala ugrampi noma sekwenzeka izinto awusaboni. Kunokuthi ubonge uNkulunkulu uzikompare noseduze kwakho. Uthi kodwa bosibanibani bona bahamba ngama-BM mina ngisahamba ngeMaster. Awuboni ukuthi uNkulunkulu sekangenile. Sizothandaza. Ukhona umzalwane othi ngicela uNkulunkulu angenelele. I want God to intervene in my whatever situation. Ozothi nje I want God to intervene. Ufuna uNkulunkulu enze njani? Awasho kahle ndoda. Inkosi ikubusise. Ake nihambe naye. Sike sithi nje sidinga wena. Ngicela ibandla nje ngelinike nyawo sesiyathandaza. Angithi siyathandaza. Get somebody, get a partner.